Sanibonani guys, igama uNqabile ngiphathela amazwibela omkhokha angomhla ka-19 August. Ukhulekani guys? Hayi uyayithemba ubhuti. Ushilo-ke wathi akehle esihlalweni. Siphamandla wambuza wathi uthini? Wathi ngizwe kahle. Ngithe angihli esihlalweni. Wathi ngobani? Wathi ngoba ngigcotshwa umthembu. Wathi ekugcoba nini? Wena wagcotshwa yimina. Ngathi hlala njengebamba, hayi njengomkhululwane siphela. Wathi yeyi, angigcotshwanga wena, uyini wena ungagcoba mina? Mina ngagcotshwa umthembu. Wangigcoba futhi ngoba uyabonakala ngisho nakumina, futhi uyayibonakalisa ngisho indodana yami, ngisho nomkami uyambona. Wathi Siphamandla, hayi bo, musuqamba amanga. Uqale nini ukuqamba amanga? Usungaze ufune ihlalo ngalolo hlobo uzuze uqamba amanga? Wathi angiqamba amanga. Khumbule phela mina bengingodukileyo. Ubaba wangibuyisa kuleli bandla. Phela lapho ngize ngaphuma ngisho kagoqanyawo. Ubaba wangibuyisa kwabafileyo wathi angize ngizohola umhlambi wakhe ngoba vele mina ngingokhethiweyo. Hayi wena. Hayi bo guys, Siphamandla. Umane wathi madoda omkhandla, angeke ningiphe nje umzuzwana ngithi ukuthi nqamu nomfowethu sisobabili. Wathi yeyi, niyaphi nina? Kusho Khulekani. Hlalani phansi. Mina umkhululile. Hayi Siphamandla. Hawa madoda omkhandla anyobozela. Aphinda ahlala phansi. Guys, uSiphamandla manje wahlengezela inyembezi. Ebona nokuthi uKhulekani umhlula nangamazwi. Hey, ungqaphunani uKhulekani? Ungqaphunani? uSiphamandla uyayithulela. Manje nje impi efana nale, hayi eyokuthi uthule nje ubike isiphetho sayo. Akupheli ke lapho. Umane nje waphuma wahamba kanjalo kuSiphamandla. Hayi amadoda omkhandla aqhamuka nawe ethukuthele. Ayophuma ngomnyango wathi uyabuza uManzimande ukuthi kwenze njani benomabusi. Hayi angafuna ngisho ukuthi achaze amadoda omkhandla amana ushiya nje umuzwa kaMthembu kanjalo. Qhamuka eqoloda uKhulekani ebona phela ukuthi hayi ulwile, hawo umhlula umfobo ngamazwi. Hayi ke uSiphamandla ke bandla umane wahlambuluka unkosikazi wakhe wamtshela ukuthi hayi bafo akafuni ukwehla esihlalweni. Wase washo naye uMabusi ukuthi uNomkhosi akamtholi kahle lezi zinsuku, uyamshalazela kusho ukuthi bazi ukuthi kuzoba khona ibhoma eqhumisayo efana nale. Hayi uNomkhosi guys uyalipheka bandla leli ibhodo lakhe. Hayi uyalipheka shame uyalinonga ngoba uphinde wamgqugquzela uKhulekani ngisho esesho ukuthi ngisho uvalo nkosikazi. Hey bengazi ukuthi ngizoyenza ngempela lento kahle ngempela yini le ngiyenza. Wathi uNomkhosi wenza okufanele. Wenza okufanele wena. Wonke umuntu kumele meqhamuka besabe. Waqeda wagoqa uNomkhosi wathi uyesabeka. Hey uyamgqugquzela umyeni wakhe guys akamkhuzi nhlobo. Hayi ke uSiphamandla ke niyazi guys ukuthi uma ingane iphatheke kabe emoyeni iyahamba yokhala kunina. Uhambile kokhala uManzimande washo ukuthi umfowabo akasafuni manje ukugudluka esihlalweni. Wathi uManzimande, hayibo mhlolamoni lo ongitshela yona. Khulekani. Wozala. Ethi phela uzama ukukhuza njengomama. Wathi wangibiza ungibona. Qhamuka usinkonkomelo uKhulekani uhamba naye phela uNomkhosi umgodle ngengalo. Ayi. Kumane nje kwacabha ukuthi laba hayi basempeni bandla, basempeni. Wathi ke uManzimande, yini lo yenzayo manje? Ungenelo yini vele engqondweni yakho? Wathi ma ungalinga ungikhuze nje wena. Akusiwena wanguqela wangikhothamela wathi mina ngifanele. Uqala uManzimande wazama ukubisa umqondo. Wathi wena wangitshela ukuthi yimi ofanele lesikhundla. Wangiguqela. Awuvazeni ukuguqela namanga? Wathi uManzimande, yebo ngakuguqela kodwa ngangingasho ukuthi sithathe phela uNosiphela ihlalo. Wathi hayi ke usuqedile. Mina wangiguqela kuphelela lapho. Yo guys. Wa-eda uNomkhosi. Wathi yeyi uKhulekani uhlezi ngabona lekhaya. Uthe nje imihleli lesihlalo wenza imangaliso. Wena Siphamandla ugcineni ukwenza imangaliso. Wathi uThubusisi uyazama ukungenelela ethi hawu sisi Nomkhosi ukhuluma kabuhlungu kanjena ngomyeni wami ngoba vele phela besingashongo usihlalane lesihlalo uNosiphela besithi libambeni nelibandla isikhashana. Wathi ngeke ngamkhulumeli umyeni wami nawe yamkhulumela ngitho wakho. Hayibo guys Nomkhosi khuzana uNomkhosi. Kwale ngisho ke seyahamba kuSiphamandla bandla iyobuka isithombe sikayise etshela ukuthi mhlawumbe khona impendulo ezoqhamuka. Waqhamuka uKhulekani wathi eshama zokubhinqa ade ngidukile isikhathi eside ngayithola indlela sengiyazi ke manje ukuthi nginguye oqobo ukhethiweyo. Wonke amadola azongiguqela, wonke amehlo azovuleka abone ukuthi mina ofanele lesihlalo. Uqeda wabuka uSiphamandla umfowabo wathi
Mengithi wonke amadola azongiguqela ngisho ukuthi nawakho uSiphamandla azongiguqela. Nawe uzothi uyesabeka. uSiphamandla wavala umlomo, wathula. Inhliziyo idabukile njalo. Guys, yabona le ayizuphetha kahle. Aphela lapho-ke guys amazwibela namhlanje. Ningakhohlwa ukusubscribe and like and comment. Until next time. Bye.